Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze emininjeni. Because I've been responding to these things and these things are growing. Everyone wakes up thinking about Mkhwanazi and submit. We dealt with it previously as CJC 139. Iphini lenhloko ye-EMPD elisamisiwe uJulius Mkhwanazi ubuyile ukuzoqedela ubufakazi bakhe ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga. Izolo uphinde wanindeka ngesikhathi lo wabe eyintombi yakhe uWitness K ethula ubufakazi. Wanted to negotiate with him, and then we also wanted him to be here rather than be in Kokstad. Icala likaVusumuzi Khet Matlala selihlukanisiwe nelabanye abayi-17 abanindeke ensolweni eyithinta ithenda alithola emaphoyiseni leyigidi ezingama-228 zamarandi. To preach the gospel of peace and align with the rule of law of South Africa. Kubanjwe imashi yokukhala ngabokufika kuGompo City esifundazweni Eastern Cape njengoba uya ngokusondela umnqamula juqwa ngomhla zingama-30 kuNhlangulana ukuthi abakudleli ngongemthetho baphume baphele. I hope from the bottom of my heart that we can make a good result. What is a good result? Winning. Abalandeli beBafana Bafana ngeke babulokotha ubuthongo namhlanje njengoba iBafana Bafana izotholana phezulu neSouth Korea emidlalweni wokugcina wesigaba samaqoqo eMonterey eMelika ngentathakusa yakusasa. Ukuthola kubekwe embukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo naku-SABC le. Hayi igama lami nginguDawu Phungula Mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili eminjeni. Iphinde yakhuza ibuya kukhomishana kaMadlanga inhloko emisiwe esikhundleni yophiko lwamaphoyisa aseGruleni uJulius Mkhwanazi. Bekulindele ubaziphendulele ebufakazini bayizolo bethule kule khomishana ngoWitness K obeyintombi kaJulius Mkhwanazi ogeqa amagula ngokwebewa kwamatshe ayigugu eyigidi zamarandi kwesinye sezakhiwo eKhilani eGoli. uJulius Mkhwanazi ukhale ngokuthi uzodinga isikhathi esenele ukuze akwazi ukuphendula ngalokho okudalulwe nguWitness K okuchaphazela negama lakhe odabeni lokwebiwa kohlobo lwamatshe ayigugu. uWitness K oyiphoyisa leJMPD uke waba nobudlelwano bezothando noJulius Mkhwanazi. The thing that I'm told that she mentioned, some are too personal, some are too sensitive, some are very sensitive, Chair. You see, I'm being implicated in many things there. You see, I feel that I need to respond formally and legally because I've been responding to these things and these things are growing. Everyone wakes up thinking about Mkhwanazi and submit. Isithangami sekhomishana sibe sesingenela odabeni lwakhe lokugunyaza uVusumuzi Khet Matlala ngomsebenzi uthile ngaphansi kophiko lwamaphoyisa omkhandlu iEMPD nakuba igama lakhe lingelihle ngenxa yokuthi unamacala. Ikhomishana ibuze uMkhwanazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uMatlala akwazi ukuthola isitifiketi esihlonza ukuthi igama lakhe lihle njengomuntu ongenawo amarekhodi amacala. Are you able to distinguish between a fraudulent and a real clearance certificate? No, I don't work with this thing. I know nothing about them. So you could be given any document headed clearance certificate and you'll accept it? But with them, that team that was able to detect, I don't think they're able because they don't work as APS. We are in EMPD, not in SABS. We can't determine, we can't clarify, we can't approve any SAPS document, and you can't detect that it's the fraudulent or it's not the fraudulent. Ikhomishana itshele uJulius Mkhwanazi ukuthi isazophinde ibuyele odabeni lobufakazi bukaWitness K ochaphazele igama lakhe kubufakazi abethule kule khomishana izolo. There is what? A card.
Siyaqhubeka nokwanda isibalo sabantu abadabuka kwelaseMalawi abatheleka endaweni yesikhashana esetshenziselwa ukuthutha kwabo bephindiselwa kwelakubo. Ukuzwa kabanzi malungana nalo lolu daba sixhumana nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC esimkantshubovu u-Ayanda Mhlongo. Ayanda, asikubingelele sikwamukele ezindabeni. Ngabe kuyiqiniso ukuthi sekunabantu abasuka kwezinye izingxenye zesifundazwe abatheleka kuleyo ndawo, nanokuthi nje sinjani isimo njengamanje? Dawud, ngibingelele kuwe, ngibingelele nakubabukeli emakhaya. Impela njengoba ubona la Dawud, isibalo sabantu abasuka ezweni nabadabuka ezweni laseMalawi siya ngokuya esinyuka abathutheleka la endaweni yaseThekwini. Njengoba ke uza kwethu Raymond Mpele esikhombisa nje la ngaphandle laba abantu abaqale ukufika namhlanje kuseni, sekunesikhathi nathi sinkanile la ngaphandle kwaso lesikhungu. Laba abantu babonayo kwabasuka endaweni ezahlukahlukene. Uzokhumbula ukuthi ke ngesikhathi luqala lolu daba Dawud, isiphathimandla zeTheku bezama ukuthi bathole indawo la abantu bebezokhosela kukhona besuswa eSherwood belethwa ke kule ndawo kuyi-center noma isikhungu sesikhashana. Abaningi bebeqhamuka la edolobheni laseThekwini. Manje sesibona nabantu abaqhamuka ezindaweni ezingaphandle ekweTheku. Abanye sithe sathi ukhuluma nabo bathe baqhamuka koMzimkhulu, baqhamuka eGauteng. Abanye sizwa ke manje ukuthi baqhamuka koMpangeni nakwezinye izindawo. Abathi ke nabo sebeyasaba ukuhlala endaweni bebehlala kuze yize ke besho ukuthi cha bakaze bahlaselwe, kodwa ke bayasaba ngoba bayazi ukuthi ke liyasondela ke usuku luka June 30 nala esekushiwo ukuthi ke usuku umnqamla juqu ukuthi ke abantu bokufika bakulelizwe ngokungemthetho ukuthi kumele baphume bahambe eNingizimu Afrika. Njengoba uza kwethu kuRaymond Mpele esikhombisa ukuthi ke ngaphakathi isibalo ngempela sabantu sisasiningi kakhulu. Iziphathimandla zaka Home Affairs lokho sizamile, uyawabona ke namabhasi impela nathi lokho silana maningi kakhulu amabhasi asethe ahamba, kodwa ke kubukeka ngaphakathi ukuthi ke cha isibalo asibonakali sehle, kodwa ke iziphathimandla zaka Home Affairs zisebenza ubusuku nemini ukuzama ukuthi ke abantu bangahlaliswa la isikhathi eside, bakwazi ke ukuthi ke baprocesseke ebese ke bahambe ke belibangise ekhaya laseMalawi. Ngokwezibalo ke Dawud sisitholile, uzokhumbula ukuthi ngomsombuluko bebalelwa la ku-5,000 abantu sebehambile balibangisa le noma babuyiselwa emuva ezweni laseMalawi. Siye sakhulumisana nomunye wesiphathimandla weMalawian High Commission othe sebebalelwa ku-8,000, cishe ku-8,000 abantu ke esebesusiwe ke kule ndawo bahamba balibhekisa ekhaya eMalawi. Labantu babonayo la Dawud njengoba silokhu sibika abantu baseMalawi la kuphela abakule ndawo. Njengoba ngishuke ukuthi ke ngo 1:30 namhlanje kulindele ukuthi sizothola umbiko noma i-update ngisho kanjalo kwisiphathimandla zaka Home Affairs abazobe sebesibekela ngokwezibalo ukuthi bangaki ke abantu basebebonke esebethe bahamba, nanokuthi ke masibuka njengoba abantu belokhu bethutheleka befika lana ngaso lo msebenzi obhekene neziphathimandla zikazwelonke nesiphathimandla zala eThekwini. Ngase baqede nini, bazokwazi nini ukuthi ke babaqede bonke labantu bakwazi ukuthi ebahamba. Uzokhumbula ukuthi okunye kubalekile ngokwesiphathimandla uhlelo ukuthi ke kuhanjiswa kaqala omama kanye nezingane. Njengoba ubona nje ngaphakathi lana siyanikhombisa izingane nomama, ibona ke ababekwa qala abahanjiswa eqala ngenxa yesimo ke sendawo ke njengoba ubona ukuthi akuyona indawo elungele ukuthi kakhulukazi ke ezinganeni ezincane bese ke kulandela ke abesilisa. Impela nje amabhasi nawa uyawabona ilokho ephumile amabhasi njengoba silana cishe seyisithupha amabhasi esesiwabonile ehamba. Engasho nje uDawud ukuthi ke ntambama sizobe sesikwazi ukuthi ke sinikeze ababukeli bethu umbiko ophelele ngezibalo. Sibonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uAyanda Mhlongo esibikela bukhoma eseThekwini lapha ke esifundazweni eKwaZulu Natal. Umholi wenhlangano yeMarch and March uJacinta Ngobese Zuma uthi akwenza umqondo ukuthi lugxekwe udaba lokubekwa kosuku lokuthi kwahambe abantu abahlezi kuleli ngokungekho emthethweni. uNgobese Zuma usho lokhu ke njengoba bebambe isithangamini nabeyindaba kanye ke nezinye inhlangano zomphakathi. I'm finding it so strange that it can be illegal to tell people who are illegally in the country to leave the country because they're in the country legally. What is illegal about that? Because it's just a date and an encouragement for them to go home. If anything, they should be taking it to heart because, I mean, it's giving you an opportunity to prepare yourself
This date wasn't announced yesterday, now that everyone's starting to panic now. I think he announced it in April, if I'm not mistaken, where he announced the date. And South Africans, like I said, are the ones that started echoing the date. Because as much and much, the date was not announced by us or any of these civic movements that you see here today. But if South Africans are the ones saying that on the 30th of June, we want to echo the call that illegal immigrants must have left the country, there's nothing wrong with that. Kusenjalo ke kubanjwe imashi yokukhala ngabo kufika kuGompo City esifundazweni iEastern Cape. Njengamanje ke sixhumana kubukhoma nentatheli SABC uSidima Mfeku. Sidima, asikubingelele sikwamukele ezindabeni. Ngabe ke ihamba kanjani imashi le elapho kuGompo City kanti futhi ngabe zithini izikhalo zalabo abayingxenye yayo? Kungoku nje ubona abanye babaqhankqalazi abajongilise apha phambi kwendlu yakameya apha kumasipala iBuffalo City nalapho khona bazawuthi thaca izindululo zabo. Kugcwele kakhulu ngeli xesha besilinde into basawuthetha nayo Ngizwe Mchunu kwangoku. Ngizwe khawusixelele bafo yini eyenza ukuthi nibe la namhlanje? Ukuzoqinisekisa ukuthi impepho yethu sayishisa la ku City of Gompo ngalesikhathi sixosha inkosi yama Nigeria eyakhrana la in disrespect yokuthi kungahlonishwa ubukhosi bethu umkumkani bethu lapha kweliphondo. Balekile kakhulu ukuthi as we are one nation, we are one tribe, balekile ukuthi siqinisekise ukuthi no asikwazi ukumanage ngaleyo. And then after that we have marched all over the country and konke lokho kwenzeke ngoxolo peacefully. Lokho kukhomisa ukuthi the Freedom Charter has already declared ukuthi when the people of South Africa, when the government fail to govern them, the people shall govern themselves. Uthini umyalezo wenu urhulumente kuzo zonke departments kaRhulumente? Sithi uma behluleka ukulalela ufo lwabantu abasuke and then must go. Sijonge i-30th kaJune ngeziphinto esinozilindela nge-30th kaJune. I-30th kaJune is simple, peacefully, historically. Right. That's it. Okay. Thank you. Sibulele kakhulu ngexesha lakhe lo Ngizwe Mchunu esixelele sithi amalungiselelo abo e-30th kaJune athetha nje into ezimbini, into yokuba yonke lento yenzeka ngoxolo kwaye izawube isiqinisekisa into yokubana yenza imbali yeli loMzantsi Afrika ihlale ihleli. Kungoku nje siphambi kwe-office yakamasipala kwiBuffalo City nalapho khona kulindeleke into yoba umeya okanye ke usodolophu walo masipala eze kuva into yokuba ingaba bathini na aba bantu bahamba kule ndawo. Ewe bona bazame kangangoko ukuqinisekisa into yokuba inkqubo yabo yokuqhankqalaza okanye yobamba umngcelele i-peaceful ayinazingxaki. Sibonga kakhulu mbukeli uyena kweSidima Mfeku esibikela bukhoma kuGompo City esifundazweni iEastern Cape. Icala likaVusumuzi Khet Matlala selihlukanisiwe nelabanye abayi-17 abanindeka eyinsolweni eyithinta ithenda alithole emaphoyiseni leyigidi ezingama-228 zamarandi. uMatlala ubhekene namacala ahlobene nethenda ye-SAPS okusolwa ukuthi yanikezwa ngokungemthetho inkampani yakhe iMedicare24 eyahlomula imali elinganiselwe ezigidini ezingama-229. uMatlala uvele yedwa ngemumva kokuhlukaniswa nabanye abasolwa kuleli cala. Mr. Matlala, just to summarize then, that matter where you appeared with all the other accused, we were 17 in total. You and accused number 8 and 9 is separated from that charge sheet, and you, the three of you, will now proceed on a separate case. Ngakolunye uhlangothi uphiko lwezokushushisa iNPA ayifunanga ukuphumela obala ngemininingwane yaleli cala kunalokho ethi sikulungele ukuqhubeka naleli cala. No, definitely the issue that happened here is to separate him away from the others. And then because we were ready to proceed with this matter, but we could not be accommodated here, we have now made arrangements for the matter to be heard at the SCCU tomorrow.
Iziko lezindaba ze-SABC lihogele ukuthi kusanezivumelwano ezithize phakathi kombuso nommangalelwa okusamele ziphothulwe ngaphambi kokuqhubeka kwecala kusasa. We wanted to negotiate with him, and then we also wanted him to be here rather than be in Kokstad. Therefore, that's where the negotiations were happening. Therefore, unfortunately, until the matter is made an order of court, we can't say we have or we don't have. Kulindele ukuthi abuyele enkantolo yesifunda yasePitoli kusasa. Bukele sathi qhu eyitolo kanti ke siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Amalungu ekomiti lasePhalamende lizophenya ngenqubo yokuxoshwa ukungamengameli wezwe esikhundleni asegxeke usomlomo wePhalamende uThokoDidiza ngokungawuphikisa umzamo kamengameli wezwe uCyril Ramaphosa wokunqanda izinhlelo eziqhubekayo zekomiti malungana nalolu daba. Amalungu ekomiti athi ke njengenhloko yePhalamende uDidiza bekumele asiphikise lesicelo esiphuthumayo. When it comes to the interdict application, it is a question of the Speaker taking a position to back Parliament versus backing the President. And she cannot, under those circumstances, be impartial. She must always, by definition, choose the side of Parliament. If anything, the legal advice that was given to her, it was that she must oppose the interdict application. She chose to ignore that advice. The real question is, going forward, what are we agreeing upon as this committee? As a committee, we need to take a very strong view that we're disappointed by what the Speaker did because her duty is to protect Parliament. I was asking our legal team, what legal avenues do we have on this Speaker, because she just abandoned her responsibility, which is to defend Parliament as another arm of the state. No, she says, "Hi, you can do anything you want, I will abide." Udedelwe ngebheli yeinkulungwane ezingama-50 zamarandi ukhomishana wezamajele KwaZulu-Natal osamisiwe umnikelwa Nxele noboshwe izolo ngamacala okukhwabanisa. Manje ke sixhumana ke bukhoma nentatheli yeSABC ebesinkantolo noNhlakanipho Magwaza. noNhlakanipho asikubingelele sikwamukele izindabeni zehora lokuqala manje sicela nje usichazele ngokwenzeka enkantolo nokuthi ngabe lamacala amayelana nani. Ngibingelele na umbukeli ekhaya yebo udedelwe ngebheli ka50,000 wamarandi namhlanje umnumzana umnikelwa Nxele oyisikhulu esiphezulu semnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo la KwaZulu-Natal. Lamacala ke okukhwabanisa kanye nokushushumbiswa kwemali mevela la enkantolo ukuthiwa wathola izimali ezingena kuma bank account akhe noma amabhange akhe ama account akhe amathathu la efike meyingena imali ayikhiphe ayifake kwamanye ama-account, kodwa into angayenzanga ukuthi njengesikhulu esiphezulu akazange ahambe ayobika ukuthi le imali lezi ayitholayo uyitholaphi imali, nanokuthi ezinye imali ubeyithatha ayifake mhlambe kuma-account asemakhasino la igembula khona, mekhona enye futhi imali ayitholayo ayikhiphe ahamba ayothenga iy'moto zonokusho zohlobo oluphambili. Kuthiwa zonke lezi zinto izona zinto engazange ayibike njengesikhulu njengomthetho okufanele awenze ukuthi izinto noma izimali ayithola emaceleni noma ama-properties awatholayo emaceleni kumele awabike ngaphambi kwabaphathi abakhulu. Lapho-ke la amacala evela khona kuthiwa le imali engango-11.3 million wamarandi esengene kuma-account akhe angazange ayibike ukuthi ivela kuphi leyo mali, nezindlu ezibalwa ey'ndaweni ey'hlukahlukene anazo ayithenga ngayo imali le kanye ney'moto ayithenga ey'bizayo imali eshisiwe ayithengile ngale mali le, kodwa angazange asho ukuthi yonke le mali uyithatha kuphi nendawo. Kuthiwa wonke-ke lamacala asukela ngo-2004 kuze
kuze kube imanje uke wamiswa ke emsebenzini ikhashana eziningi ngaphambili kodwa ke wabuye wabuyiselwa ke futhi emsebenzini wakhe njengoba esephinde wamiswa futhi kulokhu kokugcina njengoba eboshwe izolo uvele namhlanje enkantolo ngibuyele kwena studio. Sibonga kakhulu umbukelweni ake uNonhlakanipho Magwaza esibikela bukhoma esemgungundlovu esifundazweni eKwaZulu-Natal. Commissioner yezokhetho ezimele ichaza njengempumelelo impela sonto yokubhalisela ukuvota njengoba ke bekuvulwe izikhungo zokubhalisa kezevile enkulungwaneni ke23 kuzwelonke. Kanti okuzwa kabanzi ngalolu daba ake sixhumane ke bukhoma noDokotela uKhulekani Zulu nongumphathi ke wokusebenza kweIEC esifundazweni eKwaZulu-Natal. Dokotela, asikubingelele sikwamukele izindabeni zehola lokuqala emini. Ingabe nigciliseke kangakanani ngesibalo sababhalisela ukuvota kule mpela sonto esibuya kuyo? Ngubingelele nababukeli. Sigculiseke kakhulu siyisifundazwe saKwaZulu-Natal ngemphumela yokubhalisela ukuvota lokho kade kwenzeka kule mpela sonto esiphuma kuyona. Sibone inamba zikhuphuka kakhulu zabantu ikakhulukazi intsha ephumile izobhalisela ukuvota, abanye bezo-check-a imininingwane yabo ukuthi isemi ngomumo yini khona kuyothi mase kufika usuku lokuvota bakwazi ukuthi baye ezikhungweni beyovota. Besivule zonke izikhungo la esifundeni saKwaZulu-Natal ezu-5021 and abantu bafikile ngobuningi babo babhalisa. Okusithokozisile nje kakhulu ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sirejiste inombolo ezinkulu kunawo wonke ama-province akhona la eSouth Africa, okuwukuthi abantu bakukhuthalele ukuthi baphume bayobhalisa ukuvota. Sisabanqenqake namanje ukuthi babuye baphume basebenzise xhakaxhaka lokubhalisa online. Ikhomishana ke sithatha isinqumo sokuthi ukubhalisa online sekuzoba zero rated. Lokho okuchaza ukuthi awusezukuyidinga idatha ukuze ukwazi ukuthi ubhalisele ukuvota. Uyongena nje kwifoni yakho ungene uthi register to vote.elections.org.za ebese ke ithatha ke sikulandela yonke imininingwane edingakalayo ukuze ukwazi ukuthi ubhalisele ukuvota. No Dokotela, kuyathokozisa kakhulu lo ikakhulukazi ngoba uthola ukuthi kunabantu abafisa kepha ngenxa yedatha uthola ukuthi abakwazi ukuthi babhalisele laphana ukuvota. Kepha ke ngaphandle nje kwezikhungo ezimbalwa bekade ngafinyelele kuze esifundazweni iWestern Cape, ngabe iziphi izinselele enhlangabezane ke nazo ezikhungweni zokubhalisa? Zibe khona izinselelo ezincane njengoba sazi ukuthi sibuya empidlangweni la Municipal Demarcation Board kade qama kamusha imingcele. So bekusekhona lokho kudideka kubavoti ukuthi imingcele emisha ibathatha ibabekaphi ukuthi sebezovota kuphi ke manje ngoba imingcele emisha isho ukuthi umuntu umekade vota kwenye indawo kungenzeka ukuthi ngokukhanya komisha kwemingcele usezovota kwenye indawo. Yilokho nje kube zingqinambana ezikhona kodwa ke siphezu kwakho ukuthi nakho kulungiseka abantu bacaselwe kahle ukuthi ikuphi la sekufuneka beyovota khona. Sibuye sisho nje ke ukuthi zizobivule futhi izikhungo ngomhla ka1 nomhla ka2 kuAugust. Kuzoba yenye i-registration weekend lapho futhi nakhona sinxusa bonke abangakabhalisi ukuthi baphume futhi beyobhalisela ukuvota. Sibonga kakhulu Dokotela. Mbukeli uDokotela lapha uKhulekani Zulu nongumphathi wokusebenza weIEC esifundazweni eKwaZulu-Natal ke eselethela ukusuka nokuhlala mayelana ke naleli sonto ke esivela kulo njengoba ade kubhaliselwa ukuvota. Umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce ukuvumile ukuthi ke kusasa bazoke bebhekene ke nezinkakha njengoba ke bezobe bedlala umdlalo wokugcina wamaqoqo emqhudelwaneni wendebe yomhlaba neSouth Korea. Nakuba ke kunjalo Bruce uzwakalise ukulethemba ke iqembu lakhe ekuzimiseleni noma ke elisemsileni eqoqweni uA. iBafana Bafana ihlose ukudlulela esigabeni somkhumulajezo kokuqala nqa kwendebe yomhlaba. Umqeqeshi uHugo Bruce uyazi ukuthi kuzofanele bawunqobena kanjani umdlalo wabo neSouth Korea kusasa.
We know all that we have a big support from all those people who are in South Africa and on Wednesday at 3 o'clock in the morning, putting the television on and watch the television. So again, I hope from the bottom of my heart that we can make a good result. What is a good result? Winning, and that we are in the next round. And then I think, yeah, the people there in so far away now will be very, very happy, and we want to make them happy. That's for sure. Umdlalo ogijima esiswini uSiphephelo Sithole uzobe sekulungela ukudlala kusasa emva kokuthola ikhadi elibomvu emidlalweni wokuqala neMexico. Uthi sebelihlaziye kahle iqembu laseSouth Korea kanti bayakwazi okufanele bakwenze kusasa. Abalandeli beBafana Bafana nabeSouth Korea bazokalise kwathemba amaqembu abo. Umdlalo weBafana Bafana neSouth Korea uzoqala ngehora lesithathu ekseni kusasa ngokwesikhathi salapha eNingizimu Afrika. Mbukele sathi qhu eyitolo kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena ngayindawo. Mbukele usale kahle.